Akani amakhulu la usibusiso nolindo kuhle. Kaizer Chiefs ke mina ikhosi ngapha ibhakaniya ngapha. Bhakaniya. Labantu bavuke ngawe. Uthini? Cha engingakusho nje ukuthi uthi halala komakhelwane 10 years iningi. Yeah. Iningi 10 years. Yeah. Umsindo asinawo siyabahalalisela. Cha sithokuhle nje kodwa nje bayakukhuluma kakhulu kodwa nje okuhle. Banishaye kamnandi. Angeke sikamnandi. Sengisho ukuthi akukho kwenzelela. I-clinic game banishaye. I-clinic game. Yeah. I-clinic game. Siyabonga amakhosi. Siyabonga. Hayi siyabonga amakhosi. Siyabonga. Uthini Khosi? Mina ngithi nje iphelile i-drought after 10 years. Yeah. Namhlanje iphelile le ndaba yabo yamathambo ahlangene namhlanje ahlukene ke namhlanje. Sithi siyabonga kuKaizer Mtawu uchairman wethu bafethu. Sibonge na ku uJessica wonke umuntu uBobby lapho. Bobby Kaizer Junior. Yeah, Kaizer Junior bonke siyabonga. Yeah, ubonge ne no we talk football. Ubonge ne we talk football channel ukuthi subscribe lapho ku YouTube lapho we talk football channel bafethu. Ngizothenga iskipa sePirates. Yeah. Intombi mangizolala nayo ikhompetition izodliwa. Yeyo. Ngazobhetha. Ngazobhetha. Ngoba manje ngiyokubeka nje. Uzoyidla ngebhola. Nezinto ezimbili. Yeah. Le holiday ke Monday ke Monday. Mafowethu siyabonga. Siyabonga.